Bazocema ama-Pampers. Sisanda mfethu, ngeke mfethu, inyanga ephelile ama-Pampers uwafunile ngawathenga, kanti yini la? Asephelile phela lawana, ngicela amanye. Ima kanti nina ama-Pampers angani yami niwagqoka nonke yini kini? Cha na, ama-Pampers aphelile. Ulangani impofu le ngane. Angizwanga. Impofu le ngane, awubuke mina. Hayibo, ifana nami phela, ifuze mina uma wayo. Kodwa yona yasuke yampofu kakhulu kangaka nje nawe. Phela nisayingane, hayibo kahle wena. Qonda ukuthini ngalokho? Futhi le ngane iphefumula ngathi upono. Angizwanga. Hayibo, ngazohlengela ingane yami mina futhi uzothi uponono kubaba lengane. Qala nje uponono mnyama kabi nje kunawe. Ungazodlala nje ingane yami. Ungangisizi. Ukhumbule ukuthi wake wayenza i-one night stand naye. Phela ingane yasikhona. Hayibo kahle wena ukudlala ngami. Mina baby ngibona ukuthi asivele sithi le ngane eyakhe nje. Hayibo, usuyahlanya yini manje? Kaponono ba rich bazokhona ukubasondele ngane ngiyithathe seyindala. Hayibo, ufuna ingane yami igule ungazongihlanyela la mina ngeke ngiyenze leyo nto. Ngane ngeke izigule, yabo ngane zamanje ziqinile. Ingane zamanje ungayibika emzini owu-4. Izigule ngisho ungayibika kulo muzi bayishise into bayifake isiphandle. Uyibike kulo bayishise into bayifake isiphandle. Izibe u-10. Izigule ziqinile le ngane. Ngizotshela baba naye ukuthi ufike ukudla ngizomtshela nje. Hayi kodwa abafonini uba rich baphile isandile impisane bangayinaka le ngane. Anginayo mina futhi imali. Wenza kahle kwashesha wafika Ponono. Kade sikulindile. Ya bafethu ningibizele kahle kahle la. Uthi uyakhumbula uyenze one stand noShiram? Ya ngiyakhumbula. Yazi sasiphatha ishiram alalanga. Hayi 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 bengingakwazi lokho ba. Nayi mfethu ingane ngizocela ukuthi le ngane uyondle njengeyakho. Wena usiphatha ishiram. Hayi baba mina ngayikhotha kuphela baba. Hayi yabona into ukuthi wayikhotha kuphela mina ngiyithembi mina nayi ingane pho ingane ifika kanjani? Hayi hayi buka futhi le ngane uqala impofu. Hayibo ingane ifana nami ungibone nami ukuthi ngimpofu. Hayi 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 uthi ngiyibona. Ngiyafana ukuthi nje wena impofu. Oh, impofu kanje. Awu mbovu, somahashi. Ngubani? Yabona wena ngokwenzela imbeleko namhlanje. Mfethu le ngane eyami bengidlala sisanda ngicela uthathe ingane bengidlala mfethu akuyona yakho. Hayi baba hayi. Baby thatha ingane. Ingane yami niyahlanya. Usuthini manje? Awungani? Usubonile nje ukuthi ingane ivumile ukuthi uzoyenza manje usuwenzani? Uyamuzwa nje ukuthi uthini uthi mbovu ngubani somahashi? Uyalazi usuku la ngubani? Bazonquma ingane yami umunwe. Hayibo! Buda le ingane. Eyakhe ingane. Eyami le ngane. Wena mawuzibuka ngaba nengane enhle kanje. Umumbi kanje. Hayibo. Something. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, comment and like. Hey, mfethu, bukani manibuka ama-video ningawushayi uskip Yeah, don't skip the bafethu. ads, please. Nilinde, ngiyanicela bafethu. Ngiyinkabi. Oh, ku-Facebook uSiboniso.